Origin TV, umina uLwandlekazi intombi yenu futhi nginentombi ezimbili lana kwaMatshitshi Festival uNqobile noAmo. Ngizobe ngibabuza ama-questions nje alula about indlela abayiphathe ngayo njengoba beyamatshitshi, uhambo lwabo beyamatshitshi kanye ney'ngqinamba abadlule kuzo njengamatshitshi. Mesacela abandla ukudlulisa kusisi Nqobile. Sanibonani guys, ngiyaphila. So sisi Nqobile, mesacela abandla usitshele kancane ngohambo lwakho njengentombi. Lona uhambo lentombi nje awona la alikho lula shame lunzima. In as much as kunzima ngey'yalo zabazali guys siyaqhubeka nani. Kodwa nje shame awona la akukho lula kodwa kumnandi as you can see nje sike group yabatshitshi. Yay! So kungabe khona ingqinamba okudlule owake wadlula kuzo wazinqoba waqhubeka waba intombi? Yes, shame ngenqamba mangaziningi ingqinamba. Like emakhaya nje lesihlola khona inkinga eningabi oh mama nani kodwa ke nje ngoNkulunkulu ekhona siyaqhubeka guys nethemba ke ngoba siyayazi into esiyenzayo. Okay, sis Amo, mesacela bandla usitshele ukuthi uhambo lwakho uwena owayikhethela noma ngabe umzali owakunikeza ukuthi uze khona. Sanibonani, imina uAmo lo eJolvet. Mina ke ohambeni lwami ngayikhethela kade futhi ngaqala nje ukuyithanda lento ngethanda ngisamncane kodwa bengingakwazi ukuthi ngijoyine nami because ekhaya bekuthiwe uzosiphoxa ini because vele ayekho umzali othembayo yabo manje ayekho umzali othembayo ngenza ngize nami sengize ngikazinkani ukuthi ngiyangena la ayekho ozongivimba njengoba namanje nje ngisayibambile. Halala zintombi halala, siyabonga kakhulu kwami intombi zethu namhlanje uNqobile nosis Amo abakwazile ukuthi baphendule imibuzo yethu yakwi-Origin TV, babukeli be-Origin TV. Igama lami nginguLwandlekazi Nqala, intombi yompondo. Namhlanje sikwi-Amatshitshi Festival and ngizo-interviewa intombi ezinhle ezintathu, uOwethu, uWanonono. Bazosichazela kabanzi ngokuthi uhambo lwabo lobutshitshi melunjani nanokuthi i-festival kaze bayi-enjoyile yini na. Sawubona sisi Owethu. Sanibonani nonke napha emakhaya, mina uOwethu Ngema oqhamuke esigodini sakwaMaphumulo kwaDukuzi. Yes mama. Okay, so sis Owethu cela bandla usitshele ukuthi ngabe u-enjoyile yini i-festival yethu yanamhlanje. Ngenjoye kakhulu. Alright. Usephelele nanamazi kodwa nje ngiyamuza ukuthi ujabule kakhulu ngokuthi abekhona namhlanje. Kusisi wami sacela abantu uzithule usitshele emakhaya ukuthi ubani nokuthi enjoyile yini usuku lakho. Sanibonani emakhaya, igama uWandile waNgema, qhamuke esigodini sakwaMaphumulo phansi le kwaDukuzi. Enjoyile kakhulu futhi kakhulu. Alright mama, siyabonga. Sis no mesacela abantu kuba wena ogcina wethu uzosikhulumela. Usichazele kabanzi futhi nehambo lakho ezitshitshi ukuthi selunjani njengoba usuku leminyaka okuyona. Sanibonani nonke emakhaya basibukela, igama lami nginguNono Hadebe, ngisuka eNtshanga, ngize la ukuzobungaza usuku lami wonke namatshitshi. Ngibe nosuku oluhle, ngibona wonke amatshitshi na wonke ama-celebrity. Siyabonga ukuthi siye safika la bonke nabazali, siyacela ukuthi nabangekho lana bakwazi ukuthi baphinde futhi bafike. Alright, siyabonga kakhulu mantombazane ethu amahle, niqhubeke niyibambe kanjalo nje into yomntombi nibahle. Thank you very much at home. Sanibonani, siphinde sibuye nomam general wethu. Namhlanje she won number 3 okonomehlo base-KZN. Halala ma halala. So ma umbuzo wakho ngizokunika wona ukuthi njengoba uma okuphi othanda ukukusho ey'nganeni zamantombazane ezamatshitshi ukuthi baqhubeke nawe. Mina into engifuna ukuyisho manje ngifuna ukuthi awuyibambe mntanami uyibambe mntanami awuyiphakamisele phezulu uyiphakamisele phezulu. Ngifuna ukuthi-ke nje nibambe bantwana, nibambe ngako nize nikhule, niqede isikole niye ko-varsity, nithenge imizi yenu uma nicabanga indaba yokuthi ngithola abakhwenyana abantwana.
ngoba impilo ayikho lula nigcine nibalekele abafana. Siyabonga, nisale kahle kwi-Origin TV. Siyabonga.